Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uzoyethula kunyazi lwezulu ingoma entsha yeqhoma ekhuluma ngama Nazaretha sandana okhiphe umculi udlala mshunqisi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibala khona le video. Mongoqala usijonele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ku Instagram @zwide_media. Uhlela ukuyoyethula kunyazi lezulu ingoma sandana okhiphe umculi udlala mshunqisi. Le ngoma ethi ama Nazaretha uyishaye nombuso khoza femsoul noma kanti kulindeke ukuthi maduze nje ayoyethula ngokusemthethweni uma sekuphothulwe zonke izindlela. Yize esandana kuyidedela umshunqisi lengoma kodwa ubeseqalile egabisela abantu ngaye esikhuleni zokuxhumana nokuyilokho okumfakele ingcendeza. Uthe abantu bese bekhala ukuthi kade beyilindele ingoma waze wabona ukuthi kufanele ayidedele manje bengaze bedike ibali. Into engigcile kuyo kakhulu ukuqhakambisa inkolo yesintu isiko nobuciko njengoba kukhona nokhoza kuyi. Isifiso sami esikhulu ukuthi ngiqale ngiyoyithula kunyazi ngiyoyicelela izibusiso. Kwamanje ngisacela obaba bengihlelele emumva kwalokho ngizobe sengiyethula ezindaweni ezahlukahlukene kubantu kuchaza yena umshunqisi. Eqhuba uthe yize engelona iNazaretha kodwa uyayihlonipha kakhulu inkolo yawo ama Nazaretha nokwazi imvelaphi yawo nosizo abanalo kubantu abaningi. Uthe iqiniso lithi singasonti khona kodwa okhokho bethu bebekholwa khona futhi ke besizakala ngokuningi namanje abantu basasizakala. Thina ke esikholela esitwini siyawabona amagalelo aseNazaretha emphakathini. Uphethe ngokuthi ivideo yale ngoma izothatha isikhashanyana ukuphuma njengoba ifuna iqoshwe ngezizotha kanye nangenhlonipho yize noma kuyiqhoma. Ngifisa ukuthi kuhlanganiswe imigidi ehlukene eyenzeke ebandleni nokuzokudinga isikhathi ngoba yenziwa ngokwehlukana. Okwamanje angabi naso isikhathi esiqondile sokuthi singahle sikhiphe nini ivideo yayo lengoma. Ama Nazaretha seqalile ukutholakala ezinkundleni zokuxhumana zobuchwepheshe kanti nabantu bayayithakasela ngendlela emangalisaba. Phuma kwale ngoma kuhlabe umxhwele abantu abaningi ezinkundleni zokuxhumana. Ngizofisa mina okwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi comment section ngayo le ngoma. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.